Sengibona ngani le ekhaya. Sekuthiwa kuzolungisa inkinga, sengibona le ngikhona ngingayilungisa lezo inkinga. Ulungisa kanjani inkinga uthinta uma wakho baba uma wakho kuzalayo? Hayisha. Hawu, ngimthinta kanjani? Yona indlela olungisa inkinga ngayo leyo. Ngiyona mfethu indlela engilungisa ngayo inkinga leyo, kodwa befana ngiqale kumina yonke lento before kuze kufike nina la ekhaya. Angithi uyasho ukuthi uyakhuluma nawe ekseni uyiphike yonke leyo nto. Ingakho futhi bengithe fikani ekseni. Ningilanda emsebenzini ngilandela zonke lezi zinto. Uyahamba lo muntu ngiyasebenza lapha. Buka lama lezi izikhathi manje zonke ngize ngiyiholele. Afike angikhombe angifuna ukudla. Uke wangiphamisela ngisho isandla. Ngakushaya mina. Awuzange uzungishaya mfana wami kodwa wangiphamisela isandla. Okukhombisa ukuthi uyadimanda kodwa ahambe yoxova la uyoxova khona mangizwa. Kuyimanje ningisusile exoveni kwami la ngizothola khona imali. Uzongiphi? Akabuyi ngisho nesinkwa. Uzongiphi? Imafethu uqinisa ukusenga isinkwa. Ngiyasenga mfethu isinkwa. Senga hliwa. Sami ngisidla.